Okay. Whiteboard. Lesi sikebhe leso ivideo yasokugcina ncile sinamuhla siyahamba siqediwe. Amavideo ungapostile sidunyiswa injini. Yabo siqediwe nje lesi sikebhe lesi. Yabo. Njengamanje ke cela nizobona nabo ucegecege Cegecege. Yabona la ku grand mawugibela la ifakiwe ideka lento le iyasiza ke le. Yabo omunye uza nakulesi futhi. Yabo mawugibela la yasiza ukususa bla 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 bla. I-number plate ifakiwe. Yebo, number plate ifakiwe. Engines yacwebezela uraza athi eyibhoni izolo eshaya ucegecege. Angazi ukuthi ngabe ngikhala ngani. Yabo. Okay. Lesi sikebhe sinzima kanjani umntolweni? Yabo ibox le. Yabo ibox le. Ibox le iyasuka le. Yabo. Iyasuka le box le. Mawuthanda uyigudula ibeke nga. Ngigudula ibeke nga. Mawuthanda unishiye ekhaya, nishiye ekhaya. Yabo, le box le ihlala la. Okay. Uzobona. La kuhlala amabhetri la. Yabo. So ncinye ngebhotshi la ukuze ngalokho egunquza yabo engazamosha into ekanjalo. Amabhetri la kuhlala ofishi ke la ofishi etseni badwebile bahlala la nifana noma yini ke la kuleli bhokisi abathanda ukuyifaka ingami la phela nawe yakho ni fridge le ifridge le la kuhlala khona ukudla la yabo ke size ngawe ndaba lo leli bhokisi leli lani malazi leli newini elini life bait la kuhlala khona ama-fish. la kuhlala khona ofish abaphilayo la yabo kunane ngikuzwile lokho live baits yeah ilithiwa ama-life baits bait phela thina sazi Afrikaans thina awusho Afrikaans size ukuthi ayazi ama-Ranken Gate la amakhoshini cha amakhoshini ke amakhushini la uyahlala la kanje la yabo bambezela okay wozobona nala futhi wozobona la i-tray leli tray konja ndaba kuthiwa lenzani elokuhlinzela ofish lapha mase ulambile lapha usudwebo olwandla uciciza uthatha uphose khona la ngomese emva lokho uqhuma ihlishane ke lapho okay size nga okay la namabhambox ethu ke lawa amabhambox ethu lawa udrive uyahlala la yabo uyatshala la asibambi steering bese usuka amaphepha ubuthatha esibambe kanje mawuthi kunenkinga ehlalayo uover usizo lokuqala uyezwa razi usizo lokuqala then ucela usizo la first aid okay nayo ama direction akhona lezi zinto lezizo amaloko ama switch in nawe yazi nansi ke abathi yini i-fish finder Chazele ngeradio leyo radio ukuthi kahle yona mniningwane yakho leyo radio bonakala ngayo ukuthi ubani lesikhuluma naye njobesha umntwana le radio le yonke into iyachaza ukuthi ubani lo okhulumayo vulo kanjani ke manje icover le yama okay nanso yabo bathi fish finder la khona ke la ukubona khona ofish ngaphansi emanzini nokuthi amanzi deep level sea level ukuthi na amanzi shona nganani phansi uyakhona futhi nokubuka ufish ukuthi ukangakanani ukuliphi side noma ungapha nayo yonke into eyingozi esemanzini kahle imephe esemanzini phethe yonke into mawusemanzini ngeke uduke unalento le isikebhe sakho si-on ngeke okay sihle lesi sikebhe lesi ngisazongitshengisa before no after ama draw ethu lawa lento le yabamba la yaholda la ama drawer yabo ngengisavula sekulethi la kuhlala upetrol la igubhu ka petrol hlala ngaki 3 nomnomo no ngithi lesi kufasele ngaphansi lo mele kufasele ngaphansi la ngena igubhu ezu3 nanga futhi another group 3
Yabona ukuthi ngempela ma uyolwandle ukuthi olwandle ngempela upetrol buka nje igubhe ezu6 angazi ukuthi ungashaya ama round amangakanani. Nama controls siyaphambili siyemuva. Ama controller le yale engine enga le yale engine enga elonga right ungakubamba kokubili ziye kusuka amaphepha ungakubamba ungahambisa futhi ngawani yabo kodwa nje yonke into right. Okay, nguyeke bafethu whiteboard lo iskebe esasiyelo ngizonenzisa ngizonitshengisa ubefore waso ukuthi sasinjani lesi skebe lesi ngizipile ikhona na ku Facebook ile mawukuthi uthanda ukubuka le video uzoyithola khona ku YouTube uzoyithola le video sicela ngisupportani bafethu nje ningikhulisele ipage lami la Facebook ngiyacela please ngiyacela ukuthi nje ngempela nguye whiteboard lo ucela ngikhulisele ipage lami la Facebook ngiyayiposta lezi ikebe lezi ikebe lezi esibhizi ngazo lapha ekhaya. Okay, ngaphandle kwalokho ke ivideo yokugcina lesi skebe ivideo oyibona ivideo oyibona ngokulandelayo mhlawumbe sesisolwandle ngoba ngizomcela umnikazi waso ukuthi ngicela ukuthi mase esisolwandle angiphi ivideo yakho njengoba ubona sezokiwe lapha emotweni namkhulu sesiyahamba sesilindele ukuhamba. Ngaphandle kwalokho ke sobona esikebheni esilandelayo angithi Razo thani okay.